indaba. Kusho ukuthi lana baba kukhona into engingasakwazi ukuphila nayo iyangidla kakhulu. Angithi ubaba uyakhumbula ukuthi like ngangifikile nje ngiganile lapha ekhaya bengingabatholi abantwana eside isikhathi. Ya ngiyakwazi lokho. Kuthe-ke nami ngoba ngishawa yipressure baba yokuthi abantwana angibatholi angazi kwenzakalani noma she's always on my case engithethisa ebukisa ngami emphakathini. Ngagcina-ke baba ngihambile ngawe yi-check-a kudokotela ukuthi ngiyakwazi ukubathola abantwana noma angikwazi. Udokotela wabe siyakuqinisekisa-ke ukuthi mina abantwana ngiyakwazi ukubathola. Ngabe-ke sengiyasaba-ke baba ukuthi nawe ngikuthathe ngikuyise kudokotela ngoba ngicabangela isithunzi sakho. Ya. Ngalesi sikhathi ngithi angiphilile ngidla ama-antibiotics ngicela sisebenzise ijazi lomkhwenyana. Kwakuyindlela yami leyo ukuthi ngithole isidoda sakho ukuze siyohlolwa ukuthi sona siyakwazi ukwenza abantwana. Awuqhubeke ngalela. Udokotela wakuconfirma-ke baba wakuqinisekisa ukuthi umyeni wami akakwazi ukuthi angiphe abantwana. Ngase-ke ngazama ngenye indlela baba ukuthi kuvele usinqobile. Wenzani? Awu Nkosi yami baba ngicela singabe sisayichaza yonke leyo nto lana kodwa Ngifuna ukwazi phela ukuthi le ngane lena yavela kanjani pho. baba nganginqena ukwehlisa isithunzi sakho nginqena ukuqeda ubudoda bakho. Ngitshela ukuthi le ngane ivele kanjani. Ngayithola komunye umuntu baba. Manje lento ukhetha ukuthi ungitshele yona ema-radweni ngizongitshela mina la. Bengingazi ngizokuqala kuphi ebunweni wami kodwa uma njobe esadlula emhlabeni ubeyazi lento ngakwazi ukuthi yena ngigonyuluke kuyena. Ubese umama-ke wathi angingakutsheli ngoba ngeke izikuphathe kahle asimgcine usinqobile owasekhaya. Ngizocela ukuthi lelo daba uphinde uliqale phansi usungibona ubuso nobuso. Ngizokwenzani kahle ngoba lento eyishoyo ingiphatha ngekhanda njengamanje ukuthi wena wathi mawuhamba uyakudokotela uyothola ukuthi mina anginayo inzalo awubuya uzohlala naphansi ukhulume nami umyeni wakho ukuthi nginale nkinga umyeni nenkinga enje. inkinga yami baba phela wawungafuni ngisho ukuya nje. Ukuthi ngenze njani wena uyasuka kudokotela uyahamba uya kwenye indoda iyakumithisa bese uthi mina ngizokwamukela leyo nto leyo. Ngiyaxolisa baba kodwa ukuba khona kwasinqobile kwakwenza ukuthi ube indoda ejabule emhlabeni. Mina ngibe indoda ngingosinqobile wenye indoda bese ngijabule-ke mina emhlabeni. Ngangazi baba ukuthi ngeke uzukwazi ukunginikeza yakhe ingane kodwa ngiyaxolisa kakhulu baba mina sekungcono ngaphakathi ngoba sengikutshelile manje seyingakhulumeka-ke kahle sengikubona ubuso nobuso bengingazi myeni wami yobe bengingazi ngizoyiqala ngakuphi. Wenza kanje masinqobeni awubuye uze lapha ekhaya sikhulume kahle lapha ekhaya ngizobiza nomndeni futhi wakini ngibiza nomndeni wasekhaya bayilalele le nkulumo oyisho mina kwamina ngifuna ushukela ngizobiza umndeni wakini nomndeni wasekhaya abantu abadala bayilalele lento oyishoyo wena kumina ngibona bazoyizwa kangcono kunami. Ayikho inkinga baba ngilungele ukuthi ngingathatha noma isiphi isigwebo engingasithola. Okubuhlungu nje ukuthi noma wakho akasekho emhlabeni okuyena wathi asigcine lento iyimfihlo ngoba nawe wayengafuni ukuthi ngimfake lento mawuyiqhomulele ungamfaki nje uma lento kungizola kwakho wena lokhu owakwenza wena futhi nje angifuna ngiyikhuluma leyo cingo le futhi kwakho ubuso nobuso ngikubona lento le ngibuke ebusweni kungitshela lento ongitshela yona angifuni ukuyiqeda leyo cingo. Kodwa-ke baba ngiyacela wehlisa umoya phela ngiyasaba ukuze ekhaya manje. Umoya yiphi into engehliswa umoya iyondliswa ingane engeyona yayo. Ubona-ke baba manje mangifika ekhaya ungibulala ngizokwenza njani mina ngcono ngazi ukuthi ngisamukelekile ukuza lapha ekhaya ngiyichaze kahle le ndaba. Wena umfazi wami ngithi ngiyabonga kakhulu myeni wami. ubizwa yimina woza ekhaya ngizoshaya ucingo kini ngishaya ucingo nasekhaya bahlangane yomibili emndeni uqale phansi ukhulume lento oyishoyo kodwa uma wami ngamfaki lento uma uyiphungele manje angifuni ukuphazamisa uma wami manje. Ayikho inkinga myeni wami ngikulungele lokho kodwa-ke mina ngizothanda ukuthi ngimfake uma ngabe sengilichaza lonke udaba ngoba phela yonke lento yenziwa uyena. Awubuye-ke lapha ey'ntabeni uze ekhaya uzokhuluma kahle lelo daba ngiyabonga. Yebo baba.